inkulumo oyikhulumayo empepheni ibaluleke ngaphezulu kwesilwane osukuzohlaba ngaleso sikhathi. Ngoba uzokhumbula ukuthi isilwane leso sokuzohlaba intshitane uma kuyintshitane, inkukhu uma kuyinkukhu. Kusuke kuwukuthi bafowethu leyo nkulumo osokuyikhulumile. Umphefumulo waleso silwane uyithatha uyidlulisele kwelamathongo. Yingakho inkulumo uma uyikhuluma kubalekile ukuthi inkulumo yakhe iqonde. Kubalekile ukuthi inkulumo yakho ingachemi ngoba inkulumo yakho mayichema izokhetha abantu abathile. Angeke izikwazi ukuthi ifinyelela kufanele ifinyelele khona. Athi amazwi kababa, mntanami, uzungisiza ungakudli ukudla kweqhude elifile. Ngoba yithi izalwa namuhla ibihamba namuhla, kungehashi, kungenyamazana. Kepha ngathi ngiyambuyisa umnawethu ngamazwi endoda endala, kwasho ukuthi ukhukhuselwe emuke nomoya. Anginibingelele umhlaba wonke nasendaweni zonke la kufinyela khona lo mfanekiso oqoshiwe. Ibizo lami ngumlekeleli umfokambanjwa, umshana wakofuze fulelo mashiya amahlangatha azoshumayela. Kanti insizwa zingibiza ngonduna kaNdaba, untombi yamncumela, unsizwa ziyamkhomba, silwane esincane saphuma ehlathini ekseni kovivi sazivuthulula ngoba sigcwele amabethe. Ikholo elikholwa ngenhliziyo ngalibhanda kancane esontweni ugxamgxama umsathe enkakane lakha lathi ngahamba lithese lositha lathi ngahamba. Uma ukuthi umusha-ke kule channel bafethu, ngiyacela ukuthi usubscribe kwi-channel yethu, uzibeke ethubeni lokuthi yonke imfanekiso eqoshiwe siyifakayo ukwazi ukuthi uyithole. Inhloso nqangi-ke yale channel bafethu ukufundisana ngezinto ezithinta isintu sethu thina njenganabantu abampisholo. Asikhulumi izinto la ezikusiza ngokuthi mhlambe mawuthwele usizakala kanjani, cha. Kule channel bafowethu sikhuluma izinto ezithinta isintu sethu thina njenganabantu abampisholo. Asiyikhulumi imkhuba. Kodwa into esizikhulumayo bafowethu, sikhuluma izinto ezakhayo nezinto ezizokwenza ukuthi ithongo lethu likwazi ukuthi lijabule ngathi lingathukutheli. Kanjalo nesizukulwane sethu sikwazi ukuthi siphile kahle. Kodwa izinto ezimkhuba bafowethu nezinto zokuthwala asizikhulumi la. Sikhuluma la isintu esihlambulukile, sikhuluma isintu ozothi uma ufika emagcekeni akini usenza ingabibikho into ezokuvukela kusasa ikulandele kwenzeke into ezimbi phezukwakho. Asikhulumi into ozothi uma usuyenzile isikusiza kube ukuthi izingane zakho zona ziyahlupheka. Kodwa thina sikhuluma into la ehlambulukile, into ehlanzekile. Namuhla ke bafowethu ngiyafisa ukuthi ngithinte nje kancane lapha. Ngifisa ukukhumbuza abantu ukuthi bafowethu, musani bafowethu manifike empepheni nizokhuluma. Inkulumo oyikhulumayo empepheni ibaluleke ngaphezulu kwesilwane osukuzohlaba ngaleso sikhathi. Ngoba uzokhumbula ukuthi isilwane leso sokuzohlaba intshitane uma kuyintshitane, inkukhu uma kuyinkukhu. Kusuke kuwukuthi bafowethu leyo nkulumo osokuyikhulumile. Umphefumulo waleso silwane uyithatha uyidlulisele kwelamathongo. Yingakho inkulumo uma uyikhuluma kubalekile ukuthi inkulumo yakhe iqonde. Kubalekile ukuthi inkulumo yakho ingachemi ngoba inkulumo yakho mayichema izokhetha abantu abathile. Angeke izikwazi ukuthi ifinyelela kufanele ifinyelele khona. Uma uwumuntu owakaNgcobo phakathi kwesibongo sakini sakwaNgcobo, kubalekile ukuthi wena njenganengane yakhona kwaNgcobo yakhona egcekeni, inkulumo yakho yidlulise kubona bonke abantu basekhaya, okwabantu ababheke ikhaya nabantu abakubhekile wena. Kodwa wena uma uzothanda ukuthi ugagule amagama abantu, izinto zakho angeke zakwazi ukuthi zihambe kahle. Ngizokwenzela umfanekiso ngoba vela ngifisa ukuthi ngigeqa amagula ngoba angemuke. Uma senza umfanekiso usufikileke empepheni, ngike ngafika la ngakusho ukuthi ugagula amagama abantu akufunakali ngoba uzogagula nomuntu othola ukuthi akahlambulukile phakathi komuzi. Uphinde futhi ungagcini ngokuthi ugagula umuntu ongahlambulukile phakathi komuzi. Ugagule nomuntu othola ukuthi akuyena umuntu ophethe izinto zakho. Bese kuzothi lo muntu ophethe izinto zakho bese uyama azibambe izinto zakho angasakuniki. Ukhuluma kanjani ke empepheni? Mawufika empepheni bafowethu, kukhona umuntu oyedwa owuNgcobo bese azala izingane. Lezo ngane zibizwa ngaye kuze kofika phansi kuwena. Manje mawufika ke empepheni, ayikho into ebaluleke njenganokuthi ugagule isibongo sakho kuphela. Uthi Ngcobo uma wakaNgcobo, uthi Mthiyane uma wakaMthiyane, uthi Shando uma wakaShando. Ngoba mawubize isibongo
ukhuluma empepheni, wakhuleka ngesibongo sakini, usukubiza amakhehla asekhaya, wabiza izalukwazi zasekhaya, wabiza izingane zaphuphuma zasekhaya, wabiza bonke abantu abakhona abaphezulu kwakho, uyibeke inkulumo yakho okuwukuthi wena le nkulumo uyibhekise kubona ofuze fulele omashiya amahla ngathi azoshumayela kubona bonke labo bantu osuke usubabizile. Hayi ngoba nakubize bonke abantu nabangahlamlukile, ithongo lona libe selikwazi ukuthi lelo thongo elinamandla vele bese liyasondela, bese liyabaphebeza abantu abeza nobumnyama phezulu kwakho, ngoba vele wena ukhethanga nhlangothi, awuchemanga namuntu, ukhuleke ngesibongo, ngesimo sokuthi vele abantu abadala bayabaza abantu abangahlamlukile, angeke bakwazi ukuthi bathi mabesondela bese babavumela ukuthi basondele eduze kwakho. Ingakho ke inkulumo ibalekile vele noma ukhuluma ukuthi nina bofuze fulele omashiya amahla ngathi azoshumayela. Ngikhuluma nani nina eniphethe izinto ezinhle, ngikhuluma nani nina eniphethe ukukhanya. Ngiyacela ukuthi nisondele kulento engiyenzayo ikwazi ukuthi ibe impumelelo. Okunye futhi bafowethu sengizophetha. Uma kukhona into oyenzayo emagcekeni akini, noma ngabe uzicelela wena, musa kodwa ukuzicelela wena wedwa. Kubalekile ukuthi isimo sekhaya nesimo sekini usicelele naso. Abafowenu nodadewenu nabo kubalekile ukuthi ubacelele, ngoba ithongo liyamthanda umuntu ongazicabangeli yena kuphela, umuntu ocabangela abanye abantu. Ngoba ithongo mawuzokwenza kanjalo liyakwazi ukubona ukuthi lengane masiyinikeza ukuthi izokwazi ukuthi ibhekelele isimo sasekhaya sonke, ayizuba ukugombela kwesayo. Kodwa manje mawuzofika wena uzohlaba imbuzi bese kube ukuthi uzicelela wena wedwa, leyo nto ifana njenganomona. Akufanele ukuthi ke ungabaceleli odadewenu, ungabaceleli abafowenu. Nabo kubalekile ukuthi bakhulekele emsamo, ngoba kungenzeka ukuthi bona into ebenza ukuthi bangasondela emsamo baye kokhuleka bashawa amandla. Uma wena ithongo selikuphile lawo mandla, kubalekile ukuthi ke mawufika empepheni ukhuleke esibongweni sakini, ukucela okucelayo, bese uyabacelela nabafowenu, ubacelele nodadewenu ukuthi izinto zabo zikhanye, ubacelele abazali abakuzalayo, ulicelele ikhaya uhlala kulo, umuzi ohlala kuwo, ukuthi nawo ube umuzi obonakala ukuthi unethongo eliphilile. Bengithe ngengeqa amagula abafowethu, uma ukuthi niyafisa ukwazi kabanzi nangezinye zezinto esizikhulumayo la kule channel nezinye nje, zitholela incwadi esihloko sithi amava ahlabahlosile, nencwadi esihloko sithi sithini isintu. Ikhona ke nencwadi esikhuthaza amazwi esihloko sithi uyokhula uzukhokhobe. Angibonge kakhulu ke bafowethu ngalo mfanekiso oqoshiwe. Ngiyacela ukuthi nodlulisele nakwabanye, ngoba nakubona uzokwazi ukuthi ube usizo uma bewubuka, njengoba nakuwena ukwazi ukuthi ube usizo. Ngiyacela ke niqhubeke nisubscribe abafowethu kwi channel yethu Impunga Yesintu TV, bese sithi nje impunga. Wayengibeke inkalo nami ngimbeke yami mahlombe. Wayengibeke inkalo nami ngimbeke yami mahlombe. Wayengibeke inkalo nami ngimbeke yami mahlombe. Wafika inyoni yahlala phezu kwethu. Wafika inyoni yahlala phezu kwethu.